Angithathe iformality yokubingelela Mfundisi wami, my old friend. Nami ngizizwa ngithobekile ukuzoma kwi-pulpit lakho. Egameni lika Jesu. Ngiyabonga kakhulu nami ukuhlonipheka nibe phakathi kwenu obaba bonke, omama, intombi nezinsizwa nosheleni no Sunday school. Sanibonani nonke. Angibonge igama lenkosi. Ivesi verse 1 no verse 3 chapter 23 incwadi uGenesis. Siqala ku verse 3 sizogcina ku 3 no 4 no 5 no 6 chapter 23 uGenesis. Sanibonani ebusuku. Niqasukeleni. Khona nabangena smile nje awu understand ukuthi kwenzakaleni. Sawubona makhelwane. Awubingelelo seduze ukuthi njani wemakhe. Phela ngithi uma uzoshumeza umuntu ongamazi ukulokhu umcwaningi umqale phansi ukhuphuke naye ukuke ikhanda elikhulu ukumkhaba nawoni unesishwapha noma usikhathisini kwathi isikhathi ungaze ugcina ungashumezekanga nje kanti ubhiza ucwaningana nalo phambi kwakho. Umthetho wakho ungakanani mdala noma ngane ofake rege kushadile ngadi ukufakwa yintaba sakukuningi nje. Asibabe nazi into ezimbalwa isapha yethu yantambama sidle bese siyolala namhlanje sesikudlile okwenyama ake sibambeni isapha yekomoya. Ucelo seduzane kwakhe angakuphazamisi. Mtshele thani bakhe don't disturb me. Ukhona ufunda kahle odlula mina ngifundela Ntombo zasho njani ingane zathi Ntombo. Awu amen. Isihloko sakhona sithi ubani Abraham uthenga ithuna verse 3. Genesis chapter 23 verse 3. uAbrahama wasuka kofileyo wakhe wakhuluma nabantwana bakaHeti wathi, ngingumfokazi nozulane phakathi kwenu, ngipheni indawo yethuna phakathi kwenu ukuba ngimbele ofileyo wami, angabikho ebusweni bami. Abantwana bakaHeti baphendula uAbrahama bathi kuye, sizwe Nkosi, wena uyisikhulu sikaNkulunkulu phakathi kwethu, mbele ofileyo wakho kwelihle kuwo onke amathuna ethu. Thandaza Ntombi kulungile thandaza. Baba izwi lakho liphilile linguqobo. Khuluma ngalo nanglethambama kube sengathi uyaqala. Nkulunkulu wethu ongcwele, dala izinto ezintsha empilweni zethu. Khuluma ngenceku yakho Nkulunkulu wethu namandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha Nkosi yethu, amen. Ukuba bengizohlabelela bengizothi angisoze ngakhathazeka ngozi yonke imihla Ozimpilela ke uba bengizohlabela bengizosho njalo manje angihlabeleli ngiyadlula. Khona leli gama elithi umfokazi. Ipendulo yaleli gama noma incazelo yegama elithi umfokazi ungalibiza ngegama elithi izemtiti, noma uma untolika ngizothini izemtiti into enjani nje konke. Uma uchaza umfokazi umuntu ophila ekwelinye izwe kodwa angabelongi kulona, uphila kulo kodwa akulona izwe okulo, ubizwa lo muntu loyo ngumfokazi. Uthi umhlabeleli mina ngingumfokazi lapha emhlabeni, ngifuna izulu ikhaya lami, kodwa ufokazi bami ngibuchitha kuphi? Ngibuchitha kulomhlaba.
kusho ukuthi ngize mthithi la emhlabeni. Asanibonani bakithi? Uma uJesu ethandaza mfundisi uthi ngiyabathandazela basezweni bona kodwa kusibona bezwe ngoba izwe lingangithandanga nabo abayithandwa izwe. Kusho ukuthi singabafakazi one day sizosuka la. Awangazi noma nikhonani kunedala sizosuka la. But ingxaki yethu sihlale kakhulu esweni okungelona lethu saze sacabanga ukuthi singaba la kanti asihlezi la. It is just a moment siyadlula. Yingakho uma kuhamba umzalwane emhlabeni thina amaKristu sithi good night because it's understand ukuthi sisazobonana. It is just for a moment. Ingxaki ke yakho nami nawe sasisuka sa relax sahlala sazinza sazenza never die sakade sakhwenza sadelela sawutelebhela umhlaba sa relax khona umhlabelelo uthi kuyizithunywa zokungisondeza kuwe ngoba njalo umushawa izinto ohlangothini sikhumbuza ukuthi awuyena wona uthi uthi Jesu ngiyakhala kababa lapha ekhala kababa kunezindlu eziningi neyakhe indlu ikhona ubhizi kulibele ubhizi kushona ushofa udaka ushofa zonke izono nazo zonke lezi zinto ozenzayo kodwa ikhona indlobekelwe yona akukhona kini la. Ngisho ngazube ne-medical aid ube nama-funeral awu-10 akukhona kini la. Ngisho ngazube nama-investment angana ube nama-property angakanani akukhona kini la. Lalela akukhona kuphi kini la. Just a reminder. Number 2, uNkulunkulu usifundisa sila ngempilo yalelizwe siyakulo. Ingakho ethi uma ngabe thandaza athi mayenziwe intando yakho njengalokhu yenziwa emhlabeni nakuphi sifundiswa ngentando yasekhaya. In other words siyareheza sirehezela ukuthi soon and very soon siyahamba. Mhlawumbe usunu ungasithathi kanye mhlawumbe wakho usunu ube kusasa siza umyalezo sithi lo besina izolo akabange savuka owakho usunu usufikile sela Babylon khona. Angazi noma ngihamba nami kuyizithunywa zokungisondeza kuyo kodwa lithi iBhayibheli mhla ebonakaliswa yena thina siyofana naye. Ngaziwe siyoba yikho kodwa mhla yena ebonakala thina siyofana naye. Simeleke namhlanje ukuzotshena wena mntanami, tshena wena mawami ukuthi kulomhlaba singabafocus. Musukurelaxa kakhulu. Nawe obhizi oqomuza uquleke nawe uzugcina usukhohlwa uqome bani. Iyekela ukwenza lento. Nawe ugcina uthakatha ngisho ungasafuni. Uzugcina uhlala usubephile na ungasazi ukuthi ubiphele nakunasidingi. Uyagraduate ubiphile, uyashada ubiphile, shoni ubiphile, sohlala ubiphile nje. Awazi ukuthi ubiphele. Singabafakazi lapha emhlabeni. Siphila kulesi sikhathi sale generation ongathi abantu banamhlanje usathana ngazi wenze njani emakhanda abo futhi khona uma kuthiwa uyakholwa ungafuna ukuthi network ilahlekile noma kunentambo engafiki kuparafini noma bathaze ihlanga zonke emthini. Angazi uma ngathi uyakholwa kodwa kubuka sengathi uphumile nje style na ukhe intweni. Kanti njalo uNkulunkulu wabanjalo uNkulunkulu. Impilo yala emhlabeni yakhahlazana. Hleze ungafike ekhaya lika baba ngoba suni siyaphela la.
njengoba kuthiwa ngingumfokazi siyaphela. Uma umphefumulo wakho ucisha inyama yenhlabathini, kodwa wena uyahamba uyakuyelaliswa la ubhilonga khona, la kuthiwa khona imizimba yethu iyoshintshwa siyongena emzimbeni emisha. Uma sesilena silambi asome sesondliwa oyimvana sesiyabonakala siyoba yikho. Ungayiphathi madlakadlaka, uzoze ufike usukhandlekile ekhaya. Suyiphatha madlakadlaka, suyiphatha. Uphuze ngisho ungasafuni na uyabona nje lento engiyenzayo sengiyayenza kodwa ngisafuni. Omunye untshontsha azagcina ntshontshe ngisho into zakhe ntshontsha zendlule. Yabona uma usuntshontshe kakhulu, untshontshe usuntshontshe nezakhe impahla uthuka usiyophuma nezibuko ngesixa kombe lezi zibuko ezami. Usuntshontshe kakhulu awusazenzi. Siphila esikhathini whereby ingane zethu ngisho iphuma khona iguniswa nje ukuthi angishelwanga namhlanje. Ukuthi nje angishelwanga nje. Babhizi bayiphethe mhlaka. Ungabe usayibona lento yakho ukuthi uma usuyenze kakhulu igcina isinyanyisa ibe nesinenkeneke sesininkiniki sesinonkononko sesinakanaka. Awusaboni wena. Singabafokazi lapha emhlabeni. Singabafokazi siyadlula. Lalela-ke ngoba ngumshumelo omfishane ngesitalo sami. Kuthiwa amaselesele ngelinye ilanga ayedlala umdlalo nabafana izulu lina. Enza lo mdlalo ukuthi agxume awela yengapha ngesikhathi esemoyeni abafana badonsa isikilini bashaya iphaqa lisale lodwa. Aphinda sijika amaselesele abuye ezingapha abafana badonse bashaya iphaqa sale lodwa. Thi amaselesele umese u5 abona ukuthi isibalo sethu siyancipha athi ngesikhathi esezogxuma abafana benwe balathela lodwa la wo man mfana kushiselesele lithi mana mfana mnandi lo mdlalo esiwudlalayo kodwa inkinga yethu thina siyaphela. Mnandi phela umdlalo kodwa thina sinjani? Webanta wethu isikhathi sanamhlanje nezinto ezenziwa kulelizwe la ngaphandle zimnandi kodwa nina niyaphela. Umjolo uyahlaphazana bakade bakulalise ngempama bakuvuze ngebreakfast iqupha isinathi hey uyaphela. Namhlanje futhi bayanibulala. Ungathi nami wangithelela sengina lapha nami ngifuna ukufana nabanye. Uyaphela. Nawe bayibona nje ukuthi uyaphela uma uthatha isikhathi uyibuka kahle nje. Ukuyibuka ngapha emansobeni ukuthi hayi no. Exhaust uhambile manje. Bethi. Niyaphela. Mnathi phela lo mdlalo kodwa siyaphela. Cabanga umkhonyana wakho ukuthi uzokufika unjani. Ngoba ngithi enye inkinga ekhona silinyezwa nayi ngibona bomama ezithi imingane zidlala abafana bomama banqaka ama KFC oShakers. Thula mntana kungapha. Kuqede kusuka ingane iqhethile ngapha kuyajolwa wena ubhizi uyaqhiqizela nama tray kuku nama braai pack uphakela isoka elingaze likhiphe ngisho igibilisha ngoba nje wenzela isinkwa. Sometimes idlala iyonifaka esihogweni ningayi ezweni okufanele niye kulo. Lalela ngelinye ilanga uma wakho uthwala igana lithi iBhayibheli likhulisa ingane ngendlela okuyoba ngeyayo ingasuki kuyima isikhulile. Wena mama ukhulise kanjani? Mangathi wabona amabhoshini engane zakho nje la uyazazi. Ingakho futhi nengane igcina sezingishaya. Ngoba siyakwazi ukuthi noma ulungile. Ingane ijapa amafensi ebusuku nawe mama ujapa amafensi ngishitshana ngama-shift. Singabafokazi la. Niyeke nalento futhi yokudlisa abafana. Ngoba umfana ugcine sekubhonya njengasakuyeki lento wamenza yona.
Ukubhonya ngasakuyeki nje lento menze yona. Angithi wawuthi uyayilungisela. Abanye nibafaka omathithi bala, abanye nibafaka obheka mina ngedwa yonke into. Angithi abanye bathi besebenza ikafunele mina bavele bozele bawe gidigithi phansi. Ilento wamenza yona. Nawo wazowenzelana. Abanye bayiswa abazali babe enyangeni hamba uthakathi ingane yabantu iphenduka ingunghi kubo, ingunghi ingane zayo, ikhathi la uhlale kwena. Uyenzelani lento? Hayi bo. Hayi. Uyazi ukuthi ayikho into ebuhlungu mhlazana uNkulunkulu uyokulethela umuntu wakho. Athi uyafika umuntu wakho uphelile, kufanele uqale ukhazi nama-choice asothetha awu-5 awu-6. Futhi nakhona phela nawo ungama ukuthi wenzele i-grant ukuthi kuhlangane i-grant ukwazi ukondla ekhaya. Ngoba abanye hayi ngoba bezala ngoba bezala ngephutha abazala ngenhloso. Babona vele isikole sibangabikho imisebenzi ayikho. Ngibona umzali sengiqinisa khona ngapha. Sengethe ekhaya kuya lekujile. Sanibonani. Sanibasukeleni. Awubuza umakho ukuthi makho use-right. Phumani emahlazweni. Phumani emahlazweni. Ubona ukuthi kwesinye isikhathi wayemuhle lo mntwana kodwa wayivandalize, wayimosha, wayenezinto enama-hips, enefika, ene-cleavage. Useqoda ungathi injima emgqonyeni kadoti isimo sesimshayile. Uyiphathe mhlapha. Uyazi ukuthi uhambe ulala nabo bonke abantu ukwehlisa isithunzi sakho ngoba wena umfanekiso kaNkulunkulu. Wakuba uship line. Waziwe endaweni ukuthi unensupho lapha enqeni. Njalo umudlula unawusolo konensupho la. Bonke bayakwazi badlula wena. Angithi unomusa legama lakho unomusa. Thina bese sisho kancane sithi simfumene uJesu ey'nsukwini zobusha lezokugcina. Sathi sizohlala naye kunaphakade. Bese sifika isikhathi ngokuhlala uNkulunkulu uzodle ngokukholeka kwenza ngelinye ilanga ungayisoli. Usuwenze konke. uNkulunkulu akurewade ngokuhle. Ngoba kukhona okuhlukule kulazokurewada ngakho. Inkinga ukuthi uyiphethe mhlapho, uyiphethe ngoshekazi. Ngingumfokazi lapha emhlabeni. Usho njalo Abraham uyahamba uyokhuleka ezweni sakwaHeti. Sengiyavala. Umekhuleka uthi othandiweyo wami usefile. Kusho means selikhalile lakhe icilongo. Ngoba nelakho lizokhala. Either uclever ufundila ufundana unemali uyisikhaka unani uyisilendo uyisijule nolwakho luzofika. Unehliziyo embi uzenza ini kodwa nolwakho usuku luzofika. Ngesikhathi sekufike thina sokufunela indawo yokubeka bese kuthiwa umfundisi ukhoza awuzoshukela siyobeka ubani. Yabona mina uma ngizoshumayela kade kunawe khona emngcwabeni wakho angingena impela le yakho ngifuna laba basele ngoba wena siqedile yakhe indlela. Uthi ku-Abraham ukhuleka ezweni sakwaHeti ngiphenini nje indawana nje. Ngifuna umbhelo ofileyo wami. Ngoba lalela ngesikhathi umbhelo uya phansi. Uyahamba lona uyikhala kababa. La kuthiwa kunezindle eziningi khona. Uma bengenjalo bengiyobuya ngimtshela. Uyahamba ekhaya kababa. Usuye ezweni lala kade usebenzela khona. Ama-guidelines nempilo ephilwa ngale yiyo lena ebhalwela kwi-manual. Ngoba imanual yokuphila komuntu isencwadini kaGenesis lapho uNkulunkulu edala khona umuntu nangomfanekiso wakhe ukuthi wamdalelani emdala ngenhloso. Waqeda umuntu wawela esonweni kwasekuthiwa kushunyaya ngoba sishumela sola ndaweni. Asikahlonitha asingaloko sola ndaweni. Ngiyazi ukuthi wasonta kakhulu uyazi nemthandazo yakini yazi nempedesho esonto lakini wazi konke umgangatho endlela ebheke ezulwini sekhokweni ubone nje ukuthi awuyazi lento uyithandazayo nawe. Kodwa njengoba sila sizolanda wena ukuthi uyafuneka ekhaya. Uthi ke ngipheni indawana ngimbele ofileyo wami ngimbeke alale ngokuthula. Sebeyamphendula-ke bathi siyakunikeza indawo bekothandiweyo wakho. Namhlanje umbuzo engifuna uyibuze wona ngoba mina nawe singabafokazi. Uma kufike lakhe ilanga uzokwenza njani? Kuzothi uma kumbelwe inyama le iya phansi uzokwenza njani? Ngike ngabuka ivideo laba bantu abatakulwe imayini abatakulwe sebefile. Thu imizimba yabo ibisi decomposed sayonakele kusho ukuthi inuka ngale ndlela engabekezeleleke.
ukhushulwa sekukhushulwa idumbu ziyaphezulu almost ngcine ibheke ko100 manje eyilokhu idakulwa phansi. Abantu bayafa ubuthaphu uma ungena emgaqweni ulalela ayanganiswela usuku nosuku uqhamuka nezigemegeme zeingozi awusindanga ngoba uclever uNkulunkulu besalinda ukuthi uze kufike ukhosi azokutshela ukheshe ika99 ukuthi ithemba lomuntu alikho entambeni naseyintweni ezinye lezo kogalate ngaso ufazi khona thina sizokutshela ukuthi uma kufika la khona sicelela indawana yokuthi sikubeke la sisuke sesifuna lo ongaphakathi futhi mina ngingilwi nawe ngilwa nalo ukuthi lungisa lo wangaphakathi ukuze into yakhe ihlakaniphe ibe right uzuma ngabe ufikelwe isikhathi sokuhamba sithi good night sinethemba lokuthi sizobonana bangaka abantu abanesiqiniseko sokuthi mhla likhala icilongo bayombona uNkulunkulu abanye bathi ukukholwa isidala abanye bathi ukukholwa into yafika nabelungu kodwa manje kahle wena ngizothi mina ngicela namhlanje ukukhumbula ukuthi ungumfokazi lapha emhlabeni hleze uzohamba uyolala namhlanje kube ukuthula nomphela uvuke hleze uNkulunkulu akunikeze ithuba uvuke Nekuphile wena wedwa sube sengathi uClevu uNkulunkulu wakudalayo. If ukwazi ukuphefumula usuku nosuku, ukhipha uphefumulo ufaka, uNkulunkulu ekupha amandla okuphila. Kusho ukuthi ukhona ukuphethwa ngaphezulu kwakho. iBhayibheli lithi uyena owazi isibalo seyinwele zakho. Iprogress yakho ayizukuza ngokuthwala, ayizukuzwa ngokwenza imigili ngane yemithi nezitafutakho nanali, kodwa iprogress yakho iNkulunkulu. Namhlanje ingane zakithi aziphuzi ziyehlula ziqede zithatha nama-boyfriend ashaya ngey'moto ey'vula okhakhaya angazi ukuthi zayithengwe kanjani nemizi abangayazi bayiwole sezidla ugoloko ney'nefu bahambe nazo bafike laphana zidakwe zilele qede kuphume iy'nyoka zokwenza ucansi. Abantu abaningi benza ucansi ebusuku ney'nyoka bethi banama-boyfriend ngoba ngithi kuthiwa thatha le nto ayinabungozi. Upriest uzuhamba ukhaya nje aqede umfanele lento afuna ukuyenza ngawe aqede akushiye kanjalo akudambe kusasa ufuna omunye ngoba inkinga yakho uthanda nempilo obukhazikhazi unjalo nje awukazi usebenze ngesikole sibone nesingisa saziwe kodwa uthanda ubukhazikhazi bona into eyitop. Angithi baba ingane zanamhlanje ayinindaba nje ukuthandana nawe ufake ngempela zikubone upractical umfundi kodwa nje ivile ingane iqonde nje uthi umuntu uyayibuka lengane ethandana lo baba ubone ukuthi umzukulu kahle kahle walo baba uzokuthiwa ingube endala ilale ingane. Lalela impilo yanamhlanje izidlakadlaka. Ngiyakutshela thembela ongabonwayo ube umfokazi. Athi amasele wo bafana ngande impela umdlalo kodwa thina senjani siyaphela ngoba mntana uyaphela futhi khona uyaphela. Nawe uyabona ukuthi umuhamba usube nestyle uqhiza umbuke phansi umbuke phezulu kodwa manje style asisekho ususungathi uyamupha nje ubonakala noma uyale noma uyale nawe usushapeless nje philipheli. Uma sekunzima uyakhumbula ukuthi awuneklivilege ungamele ukuyofuna ubrala phana emakethe yaba bakula ngene ubani ukuthi hayi inkunzi malanga it's not make sure. Lalela ngizocela wena namhlanje nangu uJesu ngizommemezela ebusuku uzohamba nawe la ahambe nawe nangale khona namhlanje abantu ongathi umuhlaka nabe drop kodwa nami sengaze ngagcina ngayibonela uthi wathi omunye ngambona ihips lathe ukuba phezulu kwanyana elinye lithe ukuthi kanti kusho ukuthi umbuzo malanga akanaka ngesibukweni ukuthi ayiqondene ishandisi. Isimo siyabheda usezama ukuphehla ufakwe intaba kodwa sekuyidlabaze ngezinto zasemhlabeni. Uthi umhlabeleli wena onti intakude uyele ekhaya. Ngizocela wena namhlanje uthi ke sithandaze nawe uthi ubuyele ekhaya. Buyele ekhaya. Akunandaba ukuthi usube isidlalo sabafana waba isidlalo semithi
khona omunye umuntu ungabuye ngaphansi kombhede wakhe intaputapu engaphansi akasakwazi ukuhlukanisa ukuthatha nokuphalaza nokuqhuma intaputapu usengagcina thatha wesiqhinda ncinde wona athatha umncinde athathe ngawo naye akasazi bese befunda amavesi kanti uNkulunkulu usezoyisizwa sanibonani abahlobo zami iyodwa nje amadoda angafuni ukuthandaza iyodwa nje wathi kwenye indawo yasitshela amadoda esehlangene kanti kuzofika amanye akholwayo bese kuthiwa usicela ubabuyi bani athanda zakhe siye emadolweni yathi indoda selokubathi ishow ayithulele athula phela uyaqhubeka uyathandaza baba uthethandaza athi ngithese lokubathi ishow Ngiyambala ngithela ukuthi inhlongaze ngithandaza. Ikhaya elingenaNkulunkulu lifile kufana nomuzi ongenaNkulunkulu ufile. Akushintsha umlando wakini. Ulanda uNkulunkulu umlethe ekhaya. Noma lethi ibukeka kungathi yeyiwula. Kodwa inamandla. Inamandla kuthiwa abahamba ngayo abayuduka. Cela uthathe nalo ithembe loNkulunkulu. Uzomkhumbula one day ukuthi hayi yashumayela le yancebo nashaya enhlizweni yami inhliziyo embi uzelwe ya anti wakho loyana wayenhliziyo embi na ake ngithandaza kodwa ngicela ukuthandaza nawe ucela uNkulunkulu akuthethele lezi ziso sowayihushula nalezi taputapo wayifakela abafana nalemkhulu ngilingano yenze ebusuku nalamadoda abantu owathathayo nazo zonke lezi zinto usuzenzile uthi shwele baba ngiyayiletha kuwena ngenzela umusa ensukwini zokuphila kwami noma usubenze konke okubi kodwa ukhona ungalahlana ungajabhisana igama lakho uthi uthi noma ngabe bonakale kugogo okuzalayo nakumama okuzalayo nakukhulu okuzalayo kodwa wena ungawushintsha umlando wakini uthi inkosi ngenzela umusa empilweni yami ngizocela namhlanje senze kanjalo vala amehlo akho nawe mntana mvala amehlo akho ungangibuki ngehlelo lodwa ngizothi namhlanje zenzele ifavor nje uthi inkosi ngicela ukuyophumula ezandleni zakho uma ngithola ithuba ngikwenzile okubi ngenza zonke izinto ezingalungile kodwa ngicela ukuyophumulela ezandleni zakho uma ngithola ithuba ngisontile esontweni futhi amasonto ngahambe onke ngawaqeda ngagijima ngenza yonke into wami baba wami ntombi yami insizwa yami ngicela izwayo lento alula isandla sakhe amukela uNkulunkulu namhlanje inkosi kubusise mntanami uyifaka inhlahla usavale kanjalo amehlo akho ngicela izwayo lento aphakamise isandla sakhe ayidele sithandaze kanye naye inkosi kubusise mntanami usikubusise nawe ngiyakubona uma nje uyizwa lento ukuthi nginesikhala enhlizweni yami ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu liyini nxa imhla yakhe iphethwe ngicela ulule isandla sakho mntanami ngalunguza abanye buke wena buke impilo yakho njengoba uphakamisa izandla inhlahla iyangena ekhaya sibusiso siyangena siyashintsha izinto namakhamandela usathana bekophele wona ayanqanyulwa namhlanje ngegama likaJesu mangamush sinqamule ama-cases okubhubha nama-cases ongaphumeleli yaziwa nasefamilini yakho ukuthi anilungelwa lutho ofunda wafika kwa-standard 7 usuke sefunde kakhulu niyalwa ekhaya kunomsindi ikhaya linengxokozelo alinasibusiso cela bonke abaphakamisa izandla bami ngeenyawo ngithandaze nawe nginqamule ukhondo lolubi cela baphakamisa izandla basukume lapho ekhona bami ngeenyawo zabo ufuna ukuthandaza kanye nani bantu bami uNkulunkulu enza umusa phezu kwempilo yenu lingabukeka ingumdlalo lento kodwa iwona umdlalo vala amehlo mntanami asidlali akusona isikhathi sokudlala lesi ngicela ungasali nawe uzenza umuntu ongathi ulungile kanti awulunganga ngiyakwazi ukuthi umuhambi wesonto kodwa isonto alikusizanga ngalutho step sokuqina phuthuma ngizokubeka isandla phuthuma uze lapho noma ngeenyawo
egameni likaJesu. Angizokuqala culo phuthuma unqomlele masinyane uze lapha ngizokubeka isandla. Wena omi ngeenyawo phakamise isandla sakho. Nqamula ukhondolo lokufa. Ngifuna abantu abaserious abazi ukuthi benzani uma udlala uyeke. Phuthuma uze lapha uphakamisa isandla. Phuthuma sithandaze sivale. Ngingumfokazi lapha emhlabeni. Sukwenza sengathi wena uyophelula umphela. Awuyena unever die. Kodwa ngifuna bathi babukhoza. Ngiyifuna lento yasezulwini. Ngifuna bayifuna lento yasezulwini. Ngifuna bayifuna lento yasezulwini. Ngifuna bayifuna lento yasezulwini babukhoza ziningi izono ngizenzile. Ngikwenzile okungalungile kodwa namhlanje ngifuna kushintsha umlando kwempilo yami. Musukuvuma ukuhlala phansi, musukuvuma usathana kungenyele kopini. Uyayazi impilo yakhe ayinabo ubulungiswa. Woza uthatha uNkulunkulu. Mfundisi woza uzothandaza egameni likaJesu. Woza uthatha uNkulunkulu, mina ngibeka isandla, uNkulunkulu uyaconnect. Mina ngibeka isandla, uNkulunkulu uyaconnect. Sibongile Baba wethu ongcwele. Sibongile Baba wethu namandla onke, nongoyisenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. UNkulunkulu ongcwele, naba bantwana bakho ababizwa ngegama lakho. uNkulunkulu namandla onke, siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele bafihle egameni lakho. Lithi iBhayibheli igama likaJehova lumbhoshongo namandla. Bonke abalungileyo baphephela kulo bese beyalondeka. uNkulunkulu ongcwele, siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele balondoloze ngamandla akhe amakhulu egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele asevumi ngabo, kodwa uNkulunkulu ongcwele siyanqaba ngabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele baphulukile njengenyoni ogwibeni labacuphi, ugwibe yephukile kodwa bona baphulukile ngamandla egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Inkosi, xa sisho la mazwi lawo emva kwami ezobabukhoza umfundisi Masuku bese nibeka izandla nobaba uBishop ngoba unanga babishop nobabukhoza bazonibeka izandla. Ezibenibeka izandla xa sisho la mazwi qala sonke ngicela ibandla lonke sibalekelele bazowasho bese bebabeka izandla. Asisho la mazwi Nkosi uJesu namhlanje ngithatha isinqumo sokwamukela iba inkosi nomsindisi wempilo yami. Jesu, ngiyabonga ukuba ungikhumbule. Jesu, ngiyabonga izono zami zonke sezixolelwe, kodwa kusuka namhlanje sengokwa Jesu. Amen. Ngiyacela abafundisi bababeka izandla ekameni nje abazonibeka izandla. Baba Bishop nje sibabeka izandla ze sign, sibafihle nje egameni likaJesu Kristu seNazaretha. Ungaza namfundisi Masuku zikusheshe umfundisi Mtshalo uyavidorize. Jesu ufike kuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku. Fike kuseni ezokupama damasha. Jesu ufike kuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku. Fike kuseni ezokupama damasha. Jesu ufike kuseni sebethi baqedile ngawe ebusuku. Fike kuseni ezokupama damasha. Before siqede ngicela makhona ogulayo eze ngaphambili simbeke izandla. Makukhona nje sekushunyelwe ubaba ukhozi useshumayelile. Uma kukhona ogulayo noma kuhlobo linogula kodwa umthembu uNkulunkulu
umthemba uJesu, ngicela ugijima uze ngaphambili. Sokubeka izandla ngeke uzube ngcono kodwa uzophila. Angiphinde futhi. Before sivala inkonzo sezimemezela. Makhona ogulayo. Cela ngigijime nize ngaphambili sizonibeka izandla. Siyanithembisa ngeke nize nibe ngcono kodwa nizophila. Hallelujah. iBhayibheli uma indodana yomuntu ikukhulula uyakuba ngokhulekileyo impela. Hallelujah. Hallelujah. Uma khona umuntu okhona ogulayo cela uze ngaphambili sizokubeka izandla ungabi ngcono. Hallelujah. Kodwa uzophila completely ngoba ophilisayo ukhona phakathi kwethu. His name is Jesus Christ, the Son of the living God. Phamisandla busulana. Phamisa isandla isho lamazwi before ngibeka isandla. Senkosi uJesu. Ngiyakwemukela ukuphila. Manje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Jesu ngiyabonga lokuthi ngiyakhululwa ekuguleni egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngibeka isandla lakho la khona. Beka isandla lakho la khona. Father, siyabonga egameni lika Jesu. Sibonga with this wonderful angel. Le khona phakathi le healing and deliverance. Right now, phezu kwalabazalwane sikhulula ukuphila. Okusegameni lika ngeke ngifundise ukhoze uqhubeka babeka izandla. Ubabeke ubaphilise egameni lika Jesu. Sibonga ukuphila kukuwe uNkulunkulu ophilayo. You are God, our healer. You are God, our deliverer. Thank you, Father, for healing. Anointing In Jesus' name. fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Ngiyacela isingo nyamfundisi samukela sibongele izwi. Sibongele nje yonke inkonzo, sibongele yonke inkonzo. Sibongela sikhulekela sibongele konke uJehova. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Baba wethu okhulume kahle nempilo zethu.
Siyabonga uNkulunkulu inkonzo yonke uNkulunkulu wethu ongcwele asivali kepha siyibuyisela kuwe egameni likaJesu kuba uqhubeka ufihla abagcotshwa bakho uqhubeke uNkulunkulu usebiyele usafihle egameni likaJesu nabo bonke abakwamukele namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele bagcine njalo kungalahleki noyedwa uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu kungabuyeli noyedwa emuva egameni likaJesu noma ngabe sebekukhulume konke kodwa bagcine bamise njalo ekukhonzeni nasekukholweni egameni likaJesu Kristu inkosi umusa wenkosi yethu Kristu Jesu awuphumule kithi njalo izibuye inkosi izona libandlalayo egameni likaJesu Kristu amen. Ngiyathaba zangisho isimemezelo awasinikele